Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanibonani molweni ebushang tumulang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zizasithemba kunonke niyaphila niphile nje Sabonkhuluka subscribe icode noma ucinezeli ucinezele ukuze boqala nqa ukuthala ama video mabe so poster siyabonga bafere ukuthi sibikele futhi sibhela ezinye esindibela ake sikuphuke nazo ngalesikhathi la ngempela khona sibhela khona udouble thinta ngempela phana indlamlenze umfo wampungose kanye na uBig Zulu shinto yenzekile ukuthi ngempela indlamlenze iveze nje video yayo lapha ngempela ikade ishooter inayo lapha uBig Zulu la khona kade ukuthi ngempela uBig Zulu beyivezela khona izimoto zakhe enyazo izimoto zakhe la ivezile uveze imoto i-Range Rover lemhlophe enkulu ingqovu madoda la khona the uma iveza nje useyiveza ekhuluma ngakho konke khona kuyona wavezela ama features ayo la khona afaka khona nokuthi iyakwazi ukuphakama mangabe ingena endaweni engathi impela ithanda ukuba yembe ikwazi ukuhambela phezulu uthe mayichaza ke wayichaza yavela ngendlela thizeni kodwa kunamazi njalo besiyawakhipha kancane bese bangathi nje khona lapha ekhona kodwa ke ake sibuye video yabo ngempela la bekhuluma khona uBig Zulu kanye na ngempela phana indlamlenze beveza nje imoto kahle kahle naka la ikhona call uphethe umshini mfana ke le akusi evoke it high installment say evoke yeah manghamba emakhaya iyaphakama uyakhona ukuphakama iyephezulu icheke lapho uyawashiya buku uyawashiya impela uyawashiya ihamba Evan hawu iziphezulu hawu nangamu isuke sizigrabe indawo yimbi yakhona ukukhuphula ayikufuna ukufika nawe le mase zomshaka mase zokunika lo yakhona even noma kunamanzi awufuna uyifake emanzini ikhona ukungena emanzini azohamba hawu iphakathi iqhubeke ha kunjalo nanso ke video lapha ngempela uyayibona ingqoqo yakhe lapha ngempela uBig Zulu emhlophe nje impela hawu suka madoda iyagibela inkabi lapha kahle kahle uthe mathe iveza lapha wasuyiza futhi endlamlenze nayo isikhuluma lapha ngemuva ithi kumele ufike ngayo uma ngabe usizomnika leyo nto madoda bacabanga ngaba yini ke leyo nto leyo ngabe uzonikwa yona ubani lo ngabe uzonikwa leyo nto kodwa ke awulale nawe uphinde futhi ulale noma mhlawumbe khona ukuphothile kuyona uthi uyayilalela lapha ngempela uyilalela uyizwe ubone ukuthi uyayizwa lento ekhuluma ndlamleze usho futhi phansi comment section ubeke uvo lwakho usho ucabanga ukuthi ngabe nguphi lo muntu lona ngabe ukuthi uzonikwa leyo nto ngabe yipi futhi leyo nto wena ngokucabanga ngakho uma uthi uyacabanga nje ngoba impela khona sebe naye abantu abacabanga ukuthi ngaba ukuthi uyena bacabanga ukuthi ngaba ukuthi yiyo leyo ndoda uzokhumbula ukuthi babebona nakho ngempela ukuthi kube ngabe lokubona ngaso linye benayo lapha ngempela inkabi uBig Zulu okungaba ukuthi ke ngaba ukuthi indlamleze lapha ibhekise kuyena noma ngabe ikhuluma ngaleyo nto kodwa nawo shiya phansi uvo lwakho usho nawe ucabanga ukuthi ngaba ukuthi ngempela ithi indaba yabo phansi comment section usho ucabangane bezobe thina nawe sidibana ngokuzayo